azebayo weba imindeni yethu. Nikhona abazalwane? Ngendlela amumbi ngayo uSathane, kwesinye isikhathi uyayibona ukuthi akanakwazi ukwahlula wena, agcine athethe amalungu omndeni wakho. Kwesinye isikhathi ukuze uyibuze ukuthi sengikholwe kangaka, kungani umntwana wami engafuni ukuyela iwunga kanti untshontshiwe isitha. Haleluya. Sengithandaze kangaka, kungani umntwana wami engafuni ukuyela izidakamizwa kanti isitha. Haleluya. Ngoba uSathane uyazi ukuthi uma ehlasela wena direct angeke azaphumelela. Nikhona abazalwane? Kodwa kubiza ukuthi akahlasela abakusarawundile ukuze ahlukumeze impilo yakho. Inhloso kaSathane ukuhlukumeza impilo yakho. uSathane akathanda ukubona ujabule. uSathane ufuna ukubona uhlukumezekile. uSathane ufuna ukubona une-stress. uSathane ufuna ukubona ufrazekile. Futhi uSathane ufuna ukubona abantu behlekisa ngawe. Haleluya. Uyazi futhi uSathane ukuthi uma wena ehluleka ukuthola, uzokuthola ngenxa yabantu abazobe bekukhomba bekuhleka. Enze sure futhi ukuthi uyabona ukuze uhlukumezeke. Sakubonani bazalwane? Ngiyacela sithe umfundele izwi lenkosi lapha. Ngicela umfundele 1 Samuel chapter 30. Umfundele verse 18 and 19. 1 Samuel chapter 30 verse 18 and 19. uDavide wakhulula konke okwakuthathwe ngama-Amaleki. uDavide wakhulula nawongakhe bobabili. Akwasinana muntu, omncane noma omkhulu, namadodana noma amadodakazi, nempango noma okunye ababezithathele khona. uDavide wabuyisa konke. uDavide wabuyisa konke. Ngicela umfundele amakhosi okuqala chapter 20. Umqalele from verse 1. 1 Kings chapter 20 from verse 1. Ngeke ngisangena kakhulu kule esiqale ngayo. Ngiyazi isikhathi sami sifishane kakhulu. Esingisalele. Ngicela uqale nje kuverse 1. uBeni-Hadadi inkosi yase-Aramu wabutha yonke impi yakhe. Wayenamakhosi angama-32 namahashi nezinqola. Wenyuka wavimbezela iSamariya walwa. Wathuma izithunywa ku-Ahabi inkosi yakwa-Israyeli emzini. Wathi kuye, usho kanje uBeni-Hadadi uthi, isiliva lakho negolide lakho lingekami, nawo lakho nabantwana bakho abahle bangaba. uSathane uyazi ukuthi akulula ukuthi akuthole wena, kodwa uyazi ukuthi kunezinto zakho ekufana zintshontshe ukuze ahlukumeze wena. Sanibona bazalwane, into yokuqala esibona la uBeni-Hadadi eyenza, uthumela ukuthi akuyiwe enkosini. Haleluya. Bafike bayitshela inkosi ukuthi isiliva lakho negolide lakho lingekami. Haleluya. uSathane into yokuqala intshontshayo kuwe imali yakho. Nikhona bazalwane? uSathane into yokuqala ufuna ukuyintshontsha kuwe, akuphuce yona engeyakho imali yakho. uSathane akafuna ukubona unemali. Uamene unomncane. uSathane akafuna ukubona unemali. uSathane uncane ukuthi akufaka akhiphe ibhedlela ukuze usebenzise imali
imali ngoba akafuni ukubona unemali. Le nkosi le uBenhadadi very same system ayisebenzisayo i-system esetshenziswa yisitha ukulwa nathi imali. Into yesibili athi ingeyakhe umnkankosi uthi nawomkakho nabantwana bakho abahle bangabanga. Usathane ufuna ukuntshontsha nokuntshontsha even ispouse sakho. Lo muntu oshade naye usathane akanayo iproblem, qhubeka shada naye kodwa ngizomntshontsha ekhona. Awusakubona bazalwane, ngoba isitha size ngokuzokweba sibulale sibhubhise. Akadini ngokweba ufuna nokubulala aphinda. Inhloso enkulu ukubhubhisa. Uzomntshontsela ispouse sakho, uzomntshontsela abantwana bakho, and listen to the Bible abahle. Ucabanga nje ukuthi kwenzakalani lo mntwana wabo wayehlonipha kangaka. Kanti isitha asinendaba nalaba abangabahle nalaba abangenzi kahle, sifuna laba abahle. Umntwana akhulela kahle, akhuliswe uSunday school, akhulela kuSunday school, ehamba ikilasi sinomfundo, kodwa bese ekhulile semdala umbona akabudla utshwala ubuya ngokuzolala. Yini isitha samplanela futhi samtshela ngoba lithi iBhayibheli uBenhadadi uyathumela uthi akatshela ukuthi ngifuna lezi zinto kuye. It's just that ngesikhathi ubona ama-signs ukuthi uSathane uzokwela ekhaya lakho awuzange uzuthathe igxathu nezinto ongazenza ukuvikela lokho. Hallelujah. Awufundela uverse 8 Thembi. Amalunga onke nabantu bonke bathi kuye, ungalaleli, ungavumi. Omunye ungangehla uqale inkosi ivume nalamadimanda alenkosi. Nikhona abazalwane. But lithi iBhayibheli ngesikhathi eseyamalunga, amalunga afika athi ungakuvume. Awusakubona abazalwane. Namhlanje kuseni ngizothi wena ungakulinga uvume nomndeni wakho. Ungakulinga uvume isitha sintshontshe izinto zakho. Ungakulinga uvume nakanti ungakulinga uvume. Avume. Bathi ungalaleli ngoba enye ama-problems esinawo ukuhlala phansi nesitha, sixoxe nesitha, silalele isitha. Niyazi ukuthi u-Eva ukuba kazange ahlale phansi alalele inyoka, ngabe yonke le yamese yenzakala lapha yenzakalanga. I-problem yethu wena usukuyitshela ukuthi strong uzophunyuka. Hallo? Mawungasukuza ositha abaqomayo bazokutshela ukuthi wahlala walalela iseshela. Eyitshela ukuthi impendulo unazo kanti impendulo zihamba ziphele. Hallelujah. Verse 11. Yayisiphendula inkosi yakwa-Israyeli ithi, khulumani kuye lithi, obhinqa izikhali makangazigabisi njengokhulumayo. Nginento ethi ngiyabathanda laba amalunga ngoba meseyitshelile inkosi yalalela. Ngikhona abazalwane. Lithi iBhayibheli inkosi yezwa. Uma isizwile inkosi ithumela umyalezo ithi hambani nimtshele ukuthi. Lithi iBhayibheli yaphendula inkosi yathi khulumani kuye lithi, obhinqa izikhali makangazigabisi njengokhumayo. Uthi namesho kanje, uthi umuntu obhinqile izikhali zakhe akangabhosi njengosikhiphile. Niyayizwa na? Yezwa na? Othandazayo noma ongathandazi akangayikhayisi njengothandazayo. Ngoba phela kufana komehluko phakathi kothandazayo
izwi ukuthi izohlaselwa. Ithi ngicela ukusho ukuthi lo ophethe izikhali zakhe ezigodliwe akafani nalo oyikhiphele ngaphandle. Ngoba umehluko wethu ukuthi imindeni ethi yantshontshwa inisitha ukuthi isikhali sakho sigodliwe yini noma isikhali sakho sikhishelwe ngaphandle. Awulalela mntaka baba, uma kuthiwa kumenyezela umthandazo awuyi emthandazweni unjengomuntu osikhali sakhe sigodliwe. And once you start anamandla sithi the devil is a liar, ungakulingi usho wena ngale sakhe isikhali sigodliwe. Isho njalo Nkosi. Ithi akufani ukukhuluma kwalona isikhali esigodliwe nalona isikhali esikhishiwe usabona abazalwane. Kwangathi ngani-challenge namhlanje kuseni ukuthi uma uphuma la ake ube umuntu othandazayo umndeni wakho ubeke phezulu emthandazweni wakho ngoba umndeni wakho uma untshontshiwe isitha sizohlukumeza wena ngawo. Nikhona abazalwane? Isitha siyazi ukuthi wena strong. When you strong, awusambona abazalwane. When you strong, kodwa sithole laba abangekho strong. Sintshontshe bona ukuze sihlukumeze wena. Kuthiwa qhubeka. No, ayikitazi. Ayikitazi ntshumayelo. Kodwa ifuna ukuthi ushintshe ukwenza baba. Hallelujah. Ifuna ushintshe ukwenza baba. Ifuna i-challenge ukuthi thandaza umndeni wakho ubiza ukuthi uthandazele wena. Kuthiwa kwathi esezwa lelizwi ephuza kanye namakhosi emadolobheni wathi ezingcebeni zakhe mayiphuma yayisiphuma ukulwa nomuzi. Bheka wasondela umprofethi ku-Ahabi inkosi yakwa-Israyeli wathi usho kanje uJehova uthi uyasibona sonke lesi sixuku na? Bheka ngiyakusinikela esandleni sakho namuhla uzowazi ukuthi mina nginguJehova. le nkosi uma ihlasela ibona ukuthi inkosi le u-Ahabi akafuni nale mali engithe ngiyayifuna ukuyithatha, akafuni nokulakhe, akafuni nabantwana bakhe, sengihlasela yena-ke. Sanibona abazalwane, lithi iBhayibheli uyayihlela inkosi ubhekadala iphuza utshwala. Awusanibona abazalwane, uyayihlela iphuza ijabule ngoba yona yayazi ukuthi izohlasela iphinde inqobe. Ngoba njengoba ulana nje isitha siyaplanela, isitha siplanela umndeni wakho. Inhloso yesitha ukuphuca le mali onayo. Inhloso yesitha ukukuxoshisa emsebenzini. Phela ezinye zezindlela isitha sizozaza ngayo imali ukuthi sixoshise emsebenzini. Hallelujah. Isitha sifuna ukutshontsha zonke izinto nazo. And siqala sikunikeza ama-signs. Uyazi ukuthi khona umntwana athi emncane ekhaya uNkulunkulu akuveze kulo mntwana uzokhula abeyisela. Aqale nje ntshontsho 2 rand ekhaya imali engatheni. Hallelujah. uNkulunkulu sekakuvezela ukuthi lo muntu uyacelwa. Isitha siyamfuna. Wena esikhundleni sokuthi umkhulekele umntwana umdifende uma bembamba ukuthi untshontshiwe. Ngoba kwesinye isikhathi abazali ibona abanikela abantwana esitheni. Isitha siqale sacela sathi nginikeze lezo zinto zibe ezami. Isitha sikwazi ukuvele siyingenele siyithathele. Siqala sicele thina bese sinikela ngakho konke kwethu. Ngicela ukusho bazalwane ukuthi kwesinye isikhathi ngisho umntwana wakhe ekhaya angakhulelwa, umntwana wakho wentombazane akhulelwe. Sanibona bazalwane. Kanti isitha siyamthona umxoshe ekhaya amadimoni onasuke ephuza ama-champagne esamthola. Kanti njengoba ehleli la ngaphansi kwesandla sakho usaprotected ngomgqoko uNkulunkulu akunikeze lona. But the day umxosha ngenxa yephutha lenzile isitha siyajabula. Abanye babantwana bethu banikelwe ithini
sitheni. Ngofuna sibonakale singcono phambi kwabantu. Kanti silahla abantwana bethu abangabethu. Nikhona abazalwane? Lithi iBhayibheli wathi uBenadadi ayiphumi bayihlasela. Ngesikhathi iphumisa ezonke abantwana bakho ungabe ihunga, ungabe ama-drugs, ungabe utshwala kaJesu. Okubalulekile into engiyithanda aha. Sike sakhuluma ngayo basondela nje. Into engiyithanda wakho ozoqobela liphi. Kodwa namhlanje kuthi wena sukuma ubhekane nempi ezothatha into zakho. Ubani ozoqobela liphi? Ubani ngisayifunda lapha. Ngoba isikhathi asikho. But lithi iBhayibheli uDavid wathi uyafika la ekade eqashe khona wafika kuntshontshiwe akusambona abazalwane isitha sintshontshiwe santshontsha umkakhe ababili santshontsha amadodana akhe santshontsha amadodakazi akhe sathatha ngisho imizi le ababekade behlala kuyo sayishisa ngomlilo sambona abazalwane lithi iBhayibheli mayifika uDavid ufika yonke into ishile umndeni wakhe untshontshiwe ngoba abanye umndeni wakhe usathatha saplanela usazontshotsha kodwa abanye abakhona la imindeni yabo seyintshotshiwe. Mefika uDavid lithi iBhayibheli even nalabo ababemqashisile bake bacabanga umkhanda manje bathi besi-right ungekho sekhona wena sesehlela ilento. Lithi iBhayibheli amakhosikazi awu-2 kaDavid ayesethathiwe ntshontsho eyisitha and lithi iBhayibheli isitha sadicayida ukungababulali kodwa sibathathe benjalo. Awusabona abazalwane ngoba isitha sivele siqale sibulale nje siqale sihlukumele. Lithi iBhayibheli ngesikhathi afika asifuni awubuyele khona ngoba abazalwane bosuke bathi ayikho lento uma haleluya uma singayifunda egameni likaJesu awubuyele kuyona. U-First Samuel chapter 30. First Samuel chapter 30 sembile awubheke nje from verse 1. First Samuel chapter 30. Kwathi uDavide nabantu bakhe sebefikile eSikilagi ngosuku lwesithathu. Ama-Amaleki ayengenele eningizimu naseSikilagi, alichitha iSikilagi, alishisa ngomlilo, athumba abesifazane ababephakathi, abancane nabakhulu, engabulalanga muntu. Umthetho we-United Nations uthi makuliwa abantu besifazane abangabulawa, abantwana abangabulawa, bathi isitha sinazwelo bazalwane. Awusambona bazalwane uSathana kanazwelo. Lithi iBhayibheli wathumba abakhulu nabancane, abesilisa nabesifazane ngoba uSathana kanendawo ukuthi umntwana wakho uno-4 years. uSathana mesefuna ukumthumba umthumbe encane. Yingakho ukuthi abaningi bahlukaniswa abantwana. Abantwana bayakwazi ukuthatha abazali besebancane kwesinye isikhathi ngoba umntwana usuke seqaliwe wantshontshwa. Kuthiwa athumba abesifazane ababephakathi, abancane nabakhulu, engabulalanga muntu, ababukisa, ahamba indlela yawo. Lapho uDavide nabantu bakhe befika emzini, bheka wawushisiwe ngomlilo, omngabo namadodana abo namadodakazi abo babethunjiwe. uDavide nabantu ababenaye basebedazuluka, bakhala baze bangabe besaba namandla okukhala. uyazi ukuthi uSathane ufuna ukuhlukumeza uze ungasabanawo ngisho amandla okukhala. Lithi iBhayibheli ngesikhathi beyibuka lento uDavid uyaphila, even ababaleki kade nabo bayaphila, but ngesikhathi ebuka into eyenzakalile lithi iBhayibheli yamhlukumeza ngalendlela ukuthi wakhala kwaze waphela ngisho amandla okukhala. Wake wahlukumezeka ngendlela uthi uyabuka ubone ukuthi akusekho ngisho amandla okukhala. Nababonile abantu umuntu babengasenako ngisho amandla okukhala. Awulifunde leliyana lelo lifunde eqaleni sithembe uverse 17. Yes, ufunda khona la uverse 17. uDavide wababulala kusukela ekuweleleni kuze kwehle ngangomuso, abaphunyuka muntu kubo kuphela izinsizwa ezingamakhulu amane ezazikhwela amakamela zabaleka. uDavide wakhulula
nempango noma okunye abezithathele kona, uDavide wabuyisa konke. Namhlanje abe uDavide nawe. Awu hallelujah. Awu uDavide ngisho ukuthi umntwana wakho uhlupha kangakanani. Kwasesikhathi ngishengeke, mayengafuni ukuthi umbeke izandla ekhona, shone impahla zakhe ezigubeni zakhe zokugqoka. Ke uthandaza awuyinikeze assignment ukuthi zonke izinsuku ngisho ngaphuma yokwenza into ayenzayo, mina ngizothatha izingubo zakhe ngiyithandazele egameni likaJesu. Umthandazo esuthandazayo, umthandazo obizwa nge-prayer of faith, umthandazo wokukholwa, wena umuntu ukhona or umuntu akekho, kodwa umthandazo uyawenza umsebenzi. Awuyinikeze assignment yokuthandazela abantwana bakho egameni likaJesu. Noma uyabona umsebenzi ngaphesheya sebethathiwe isitha, kodwa usengababuyisa egameni likaJesu. Usengababuyisa egameni likaJesu. Usengabalanda egameni likaJesu. Usengabalanda egameni likaJesu. Lithi iBhayibheli wabalanda bonke. Engakagcina ngokumlanda laba abatshotshiwe kuphela. Waze wathatha ngisho izinto zesitha. Walutha. iBhayibheli lisho njalo, walutha. Because ukulutha igama lesilungu but igama lemilitary. Ukuthi asasihambile sayolwa, sabahlula esiwa nabo, sithatha kongokwabo. Hallelujah. Lithi iBhayibheli balutha babuya nezinto zabo, babuya ngaphezulu, sebebuya ngisho nezinto ezayijotshwe yisitha kwabanye. Ayamizwa bazalwane. Ngithi namasumlandile umntwana wakho, lo ohluphayo odlihunga, uyothi usiyabona mhlawumbe next year uzothi userejistile esikoleni ubuyele esikoleni. Awusanolanga bazalwane. Ngenxa yani nawo ulanda ngisho izinto esezayitshotshwa ngisho kwabanye zibuye seyiphethwe wena egameni likaJesu. Wake wahamba uAbraham, walanda uLot. Hallelujah. Lithi iBhayibheli wake wahamba walanda uLot, ethathwa amakhosi awu-5, wamlanda wabuya ini nokungaphezulu kwakuloko abakade ethathwe uLot. Nayi challenge ke namhlanje ukuthi ungavumi isitha sintshontshe izinto zakho. Usathane bazalwane akadeli. Usathane untshontsha azantshontsha uzomntshontsha wena ngisho usuwasho. Nathi usathane untshontsha ngisho usuwasho. Nazi lo Jude 1:9. Jude 1:9. Uneshapter yodwa uJude. Umfundele uverse 9. uMikhayeli ingelosi enkulu lapho ephikisana noSathane ekhulumisana naye ngesidumo sikaMose. Awuye ku-2020 le translation ka-2020 mawunani. Niyayizwa lento bazalwane? Isidumo sikaMose ayizwa lento. uMose wafa, kodwa sibona kunombango kunembe enkulu ubamba isidumo sakhe. Uyazi ukuthi wena njengoba ukholwa nje abantwana bakho bengakholwa, uma isidumbu sakho, ngoba isidumbu sakho sinele image yakho, ike yagcina intshontsho yisitha, abantwana bakho bayophupha wena uthi ulambile. Wakho usindisile, bayophupha uthi ulambile, bayokwenzela itiye. Mzalwane sidlule ngabakho kunetiye. Uma bebengathi isibindi bazosifikela ukuthi kukhona okuncane esikwenzayo. Uma bengenathi isibindi bazolanda omunye umfundisi ozovula ngomthandazo. Uthini 2020? Kepha lapho uMikhayeli 2020 libeka kahle. ingelosi enkulu ephikisana noSathane bebanga isidumo sikaMose. 2020 libeka lithi iBhayibheli ingelosi enkulu uMikhayeli yabonakala ibanga noSathane isidumbu sikaMose. uMose wafa wangcwatshwa uNkulunkulu, abangabafundiswa enziwa kuMose kwakuNkulunkulu uqobo lakhe, kodwa isidumbu sakhe sasingaphephile. Because uSathane wayazi kahle kamhlophe ukuthi mangase ngithole lesi sidumbu kukhona abantu abaningi emhlabeni abazoduka. Awangulile ukuthi waphupha mina ngithi hayi boy. Usathane uyazi isidumbu sakho simele image
wenzani umbokwakho. Yazi ukuthi usathane uyakwazi ukutshontsha ithemba. Awufundele Isaiah chapter 23 verse 18. Sibona izinga lokuyibulala elingaka. Webazala umuntu ngisho angashayeka kangakanani, ngisho angahlukumezeka kangakanani, ngisho angalimala kangakanani, uNkulunkulu wawenza umzimba wethu, ingqondo yethu ukumelana nazo zonke izimo. Nikhona abazalwane. But the day uhambe lento ekuthiwa yithemba, hope, kwenza ukuthi umuntu athathe intambo ayihuke. Ngoba ithemba lithi kusasa kuzolunga. Nakusasa usashayekile, usahlukumezekile, usanenkinga. Ithemba lithi kusasa kuzolunga. Yabo? Nakusasa kusenjalo umsebenzi awutholi, uya-apply, awutholi umsebenzi. Kodwa ithemba lithi kusasa kuzolunga. Ngiyezosezana bazalwane. Ithemba yonke lento enikeza ukuthi usengaphila nakusasa. Usengaphila nakusasa. But usathane besefuna ukuthi uyibulale wena, uthathe ithemba. Kuthiwa awufunde sithembile. Ngokuba impela umvuzo ukhona nethemba lakho aliguquli. Awufunde 2020 uzongena kahle ngefesi. Ngoba lo mvuzo lo ngazi ukuthi ireward masifunda. Impela likhona ikusasa. Yo 2020 uthi 2020 impela ikusasa likhona. Awusambonani bazalwane. U2020 uthi impela ikusasa noma kungalunga namhlanje kodwa kusasa kusengalunga. Mesethi Nethemba lakho alikushatshalalisa. Nethemba lakho alikushatshalalisa. Umuntu oshabalalisa amathemba abantu usathane. Thina mawuze la esontweni, irresponsibility yethu enkulu ukunikeza ithemba. Asiwona ama-motivational speakers, kodwa fanele mawuze la uphume nethemba lokuthi kusathemba lingabikho. Uphume la unjengoba ungenile, mhlawumbe uwestern ungenile. Into ezokwenza ukuthi ube western ungenile ukuthi uzofika kuthiwe kuyanikela, uzophinde kuyanikela futhi okwesibili, uvele ulimale kakhulu. Ngizonikela ngani ba kwale mali efanele nginikele ngayo anginayo, uvele uphume ulimele. Isithe sifuna ukwenza ukuthi uphume ulimele, ngoba akekho umuntu ukuthi uhlalelele ngezi uzonikela. Kodwa isitha sifuna ukuthi basukume bengakasuma bonke usele wedwa. Wena uzitshela ukuthi wedwa kanti akuwena wedwa. Baningi abanye bangasumanga awuwedwa, kodwa isitha sithi wedwa. Isitha dlala sake satshela incwadi kaNkulunkulu isibulale abaprofeti bakaBhala abawu450 nabaka-Ashera abawu400. Isibabulalile ngiyakhumbula indaba bazalwane. Isithemba izakho uNkulunkulu wethu nimtshela ukuthi akalethe umlilo la. Isithe akeke imvuze mhlawumbe usale. Kodwa lithi iBhayibheli ewume sizwile ukuthi haleluya uJezebeli ufuna ukumbulala. Simuzwe sethandaza sesinkosi. Sebefe bonke. Ngisele uthi uNkulunkulu usho kanjani ukuthi usele wedwa kanti kusekhona umuntu 900 engisawubekile. Isitha sifuna ukuthi wena uyibone ngathi uwedwa. Yazi isitha sifuna ukuthi uyibone ukuthi wena wedwa ongasebenzi. Isitha sifuna ukuthi uyibone ukuthi wena wedwa ongasebenzi. Isitha zoqoba uma usazi ukuthi kusekhona abanye. So uma uzela sinikeza ithemba kodwa isitha siyakwazi ukutshontsha ukhona esontweni. Isitha sikwazi ngisho ukutshontsha izwi kaNkulunkulu. Oh yes, kusho uJesu uthi yafika imbewu kwafika inyoni zezulu zayithatha. Yathi hlala zabe ziyithatha inyoni zezulu. Yini indaba? Ngoba isitha siyakwazi ukuthi sithi sishumayela sikhuluma kangaka kodwa sifike sitshontshe izwi kaNkulunkulu ukuze lingabi uphume la ufana naqala, uphume la lingawenzanga umsebenzi. Kanti lo izwi kaNkulunkulu lithi alihambe libuye kulaphathi. Kodwa isitha sofuna ukuthi wena uhambe uze la uphume ufana nasekuqaleni. Umthandazo wami namhlanje senzivala engikuchallenge ngawo ukuthi uma umzali khulekela abantwana bakho, uma unabantwana khulekela abantwana bakho, uma unabazukulu khulekela abazukulu bakho, uma unabazali khulekela abazali bakho. Bonke abantu abasisalawundile asibakhulekele, sibanikele enkosini whether
uzohlukumezeka wena egcineni. Pray for your family. Tell us for our next Monday. Uthi uNkulunkulu lebuso ingqobile. Umbuzo lo obuzayo ukuthi ubani ozohola lempi. Uthi uNkulunkulu umuntu ozohola lempi uwena uqobo lakho. Umuntu ozohola lempi uwena uqobo lakho. Attend isithi. Makubiza umthandazo hambe emthandazweni. Makuthiwa khona abazali ababili abathathu abathandaza shona khona umthandazo ngoba wazi ukuthi lo mthandazo othandazayo usebenza kuphi emfihlakalweni. La isitha sihlasela khona kufika umthandazo awuthandaza nawo mhlawumbe wazokukhohlwa ubone umthandazo usebenza egameni likaJesu. Uma usathane kwazi ufuna ukuyotshontsha isidumbu sikaMose. Niyazi bazama usathane washontsha isidumbu sikaMose. Ngabe uJesu ngesikhathi ekhazinyuliswa uMose wayengekho. Usathane knew ukwazi ukutshontsha leso sithombe, that image sikwazi ukusebenzisa noma kanjani. Ngimbuke ekhathazekile. Ngiyabuka ekhathazekile. Isithe esimanje ukuthi akhathazeke. Isithe esimanje akhathazeke ngoba siyazi ukuthi wena uzothinteka inhliziyo. Cela sivala amehlo egameni likaJesu. Ngicela ukunikeza isikhathi. Imizuzu emithathu lesi sikhathi samanje. Ake ukhulekele umndeni wakho egameni likaJesu. Ake uthandazele umndeni wakho kulesi sikhathi. Ake uthandazele abantwana bakho egameni likaJesu. Ake uthandazele abantwana bakho wena bahle or ababahle ngoba uSathane ubafuna benjalo. Ikakhulukazi laba bahle ubafuna kakhulu. uSathane ubafuna bekuye ngoba uyazi ukuthi uzoba embarrassed kakhulu uma abantwana bakho bebukeka emphakathini bengesiyona lento oyishumayelayo. Ayuthule